uPercy Tau iBafana international player odume kakhulu-ke kuMamelodi Sundowns, wasuka kuMamelodi Sundowns waya phesheya. Seyiveziwe imali wayehola ku-Al Ahly. uPercy Tau kuthiwa wayehola 23 million ngonyaka ku-Al Ahly laphana e-Egypt. Ngenyanga-ke kwakuyi 1.9 million rands. Kwakuyimali enkulu-ke considering the fact that uPercy Tau bengasadlali, i-team beyingasamfuni. There was a time la tshelwa khona kuthiwa kumele imali yakhe bayahafule ngalo nga 50%. So uPercy Tau wakuphikisa-ke lokho, washo ukuthi yena usafuna ukuqhubeka nethimu, uzobona ukuthi bazomanage izinto kanjani. Wayiphika-ke leya 50% ngoba ukuthathwa kwa 50% bokuzombuyisela emuva kakhulu, yabo. uTau udlalela amathimu amaningi kakhulu, ingakho ayideserve le mali lena ukuthi akhole 23 million lapha ku-Al Ahly ngonyaka. Udlale e-England ku-Brighton, wadlala nase-Belgium, udlalile-ke nakuMamelodi Sundowns la duma khona kakhulu, waziwa njengomunye wabadlali ababrilliant kakhulu ku-South African football. uTau sedlala eQatar manje, ama-reports kuthiwa uhola 16.8 million ngenyanga. Asazi ukuthi iqiniso lelo, but mesikhumbula kahle lama league lawa wase-Arab aholela abadlali imali eyithusayo ngempela, yabo. uTau usayine i-6 months contract nje kuleya team kuphela ukuthi azame ukubaseva ku-relegation ngoba banenkinga yokuthi bangaya ehlathini. Manje basayine uPercy Tau from Al Ahly ukuthi eze azobasiza laphana ukuseva i-status sabo. Mobheka i-history kaPercy Tau nanokuthi umdlali odiscipline kangakanani, omisele kanjani ngebhola, akafani nabanye abadlali ukuthi mhlambe khona izinto ezizomphazamisa outside the field of play. Umdlali ufocus ngempela, ufuna ukwenza kahle for ithimu, nanokuthi ufuna uku-achieve nje izinto eziningi. Unfortunately-ke uPercy Tau at the current moment akadlali kahle, especially esquadini wayengekho for isikhathi eside. Mebuya bazama ukumphumuza, mebuya but-ke still uPercy Tau azange adlale kahle esquadini seBafana nje, uyahluleka ukudlala kahle. Asazi ukuthi mhlawumbe umfana seshawa iminyaka noma-ke nje i-performance yakhe ayisafani, but uPercy Tau sehole ama-hundreds of millions nje ngokudlala ibhola lena phesheya. Into engimangazayo-ke mina lana, uPercy Tau wadlala e-England, yabona, edlalela le team le kuthiwa i-Brighton. I-Brighton-ke yayimholela imali less than le ye-Al Ahly, yabo. Ngoba kuthiwa i-Al Ahly le mali le beyimholela yona beyangayiholi lapha e-England. Ingakho uPitso Mosimane wakwazi ukumdonsa uPercy Tau ukuthi woza mfana uzodlala kuphi ku-Al Ahly, sokunika thina imali engcono than le yase-England. And sikhumbule ukuthi e-England i-top 5 league, in fact it's one of the biggest leagues in the world, yabo. Nanokuthi it is the biggest league in the world. Bese expect ukuthi uTau medlala ku-English Premier League enze imali engcono kabi compared to i-Al Ahly. But unfortunately that was not the case, ukuthi uPercy Tau wenza imali lapha e-England more than i-Al Ahly. Ingakho bakwazile ukumthatha uPercy Tau ukuthi akwazi ukudlala e-Al Ahly. Ilona e-Al Ahly kusho ukuthi le mali lezi bezihola, njengoba ngisho ukuthi uPercy Tau nje wenze imali obonayo na ukuthi serious ngempela. Ngonyaka behola ama-millions amaningi, but-ke Al Ahly im-offere i-package engcono, ingakho waya ku-Al Ahly. Manje sekaku-Qatar just for 6 months lapha. Kuyabonisa ukuthi umfana uyenzile imali ebholeni ngempela. Bekunama-rumors kuthiwa Orlando Pirates yamfuna, Orlando Chiefs, ama-team nje wala eSouth Africa yamfuna njengoba bekuneyinkinga lapha ne-Al Ahly. But-ke ekugcineni leyo ma-deals lawa azange enzeke. Ngicabanga ukuthi mina inkinga enkulu la ukuthi ama-team wala eSouth Africa ngeke phela akwazi ukukhompitha nalama-team lawa le phesheya, especially ama-team lawa ase-Arab ukuthi akhompithele uPercy Tau ngoba bakhipha imali enzima kakhulu. Orlando Pirates ngeke ikwazi ngempela ukukhipha lezo imali lezo. But sobona uPercy Tau ukuthi mebuya mhlawumbe ekugcineni khona i-team azosayina nayo ku-PSL ngaze yipi, and lo team izokwazi na ukumofara imali ezomjabulisa uPercy Tau ngoba sejwayele ama-millions. Danko bafowethu.